Ngiyabingelela konke amagumbi amanamhlaba ngisithi mabaphile abantu. Nginifisela okuhle konke amagumbi amanamhlaba, nabagulayo ngisithi mabasinde, nababhekana nezibopho ngithi lezo zibopho masikhululeke. Ngokubana imihla nangemihla abantu bahlangana nezinkinga, abanye abantu amagama abo aboshelwe agujelwe phansi, amanye amagama abantu agujelwe ezitulweni kuliwa nempumelelo yabo. Thina-ke odlozikhulu singabantu abangalali esilala silwela izimpilo zabantu ukubana bathole ukuphumelela. Yingakho-ke ngizothanda ukuqondisa okubili okuthathu bese sigeqa-ke amagula bese siyakhuluma ngokunye. Ngake ngasho mina ngathi i-phone call mabe i-phone call eyodwa, ngiyabuya ngibuyele kuwe mangithole i-missed call yakho. U-WhatsApp WhatsApp makabe ngu-WhatsApp owodwa. Ngizothi mase ngiqedile engikwenzayo ngibuye ngikuphendule. Lokho kufanele sihlale sikukhumbuzana. Isikhathi sokuqala ukubamba amafoni ngu-9 nokuphendula u-WhatsApp ngo-9 AM kuze kushaye u-7 wantambama. U-message owuthumela ngemva kuka-7 themba ukuthi uzophendulwa kusasa ngo-9 uma sivula umsebenzi. Ngokubana sikhona isikhathi sokuthi ngiyasebenza, ngifanele ukuze umsebenzi womuntu ngiwuqede, kufanele ngisebenze, and uma ngisebenza ngiyajula kuze ukwazi ukuthi siphume nento eyiyo edingekayo empilweni yomuntu. Nangakho uma uthe wangifonela emini noma ungangitholi, ngisuka ngisasematasa ngoba angeke ngithi uma ngihleli nomuntu ngimsebenza ngijulile lana bese ngizobamba ucingo, okuthi ukuthi ngezinye indlela lowo muntu ohleli lapha naye angimhloniphanga. Niyayidinga inhlonipho nonke njengokuba nami ngiyidinga inhlonipho. Mina bantu bakithi ukulala kwami u-2 hours mningi. Ngiyakwazi ukulala 2 hours ngivuke ngisebenze. So mangabe sengizothola ama-SMS WhatsApp angu-11, ngizophendula yiphi ngishiye yiphi. Njalo ngingahlala ocingweni ngizosebenza nini. Ucingo ngolokuxhumana likwazi ukutshelana ukuthi hhayi umsebenzi wethu usuhambe okungakanani, namhlanje siyenza lokhu nalokhu. Noma ngabe ngufole nto, hhayi wena ngiyakufuna esigodlweni, izinto zakho zimi kanje. Nawe wena wenzela izinto zakho, ndaba zemali lapha kimi ochiya uthi ngikwenzele. Ma ngabe sengiqedile ngiyakubiza ukuthi uzothatha imfanelo zakho, ngoba ngizobe sengiqedile nami sengibona ukuthi hhayi umsebenzi sowuphelele-ke manje. Sisebenza ngokuzikhandla nanokuhlonipha idlozi, nanokuhlonipha nina bantu engilisebenzayo ngaso sonke isikhathi. Ngiyesithi ey'mpilweni zenu makukhanye bantu bakithi, nibe nempilo enhle ngaso sonke isikhathi. Kuyenzeka kwesinye isikhathi ukuthi imithi engiyisebenzisayo iphele, bese ngilanda emakhaya noma ngithi abantu abangiphathelayo le mithi ngibathume ukuthi bangiphathele. Kwenza uthathe iviki lonke, kwenza uthathe 2 weeks imithi le ingabuyanga. Kodwa-ke mina ngiyalinda, nawe ngokunjalo uyavale ulinde ngoba imithi izobe ingakabi khona. Ngoba uma singasebenza
ngendlela yokuthi sikhohlisane ambone ukuthi kuzohamba kahle. Lana kusebenza umuthi yiwo okhanda into ize ibiphumelele. Noma ngabe sikhanda utokoloshe ovukayo, kusebenza umuthi ukuze into ikhandwe ivuke. Kusebenza imithi, asiphonge ukukhuluma kuphela ngomlomo kwenzakale. Siyakwenza ngemithi, sisebenze silalele idlozi ukuthi lithini. Kanye nokulihlonipha esikudingayo inhlonipho kuyo yonke nenye into. Inhlonipho ibalulekile, ayikho into ongayenza kungekho inhlonipho. Noma ngaze ube yibhiliyonaya kodwa ungenayo inhlonipho, thina sikubuka njengezi, awuyena muntu walutho. Thina into yokuqala sizobheka inhlonipho yakho onayo oyisebenzisa ebantwini. Asisho ukuthi ngoba uyakwazi ukukhuluma so kumele silalele wena kakhulu ukuthi ngoba uyakwazi ukukhuluma kakhulu, unomlomo, unento yokudelela. Tena umuntu odelelayo asimlaleli, ngoba ukudelela kwakho usuka uzehlisa isithunzi kithi nasemadlozini nakubo bonke abantu. Kuyefana nje nayo inyanga edelelayo, asiyibheki njengenyanga. Inyanga ethuka inhlamba, ikhiphe isitho somuntu njengoba sinjalo. Thina asiyithathi inyanga umuntu onjalo. Inyanga ayikhiphi inhlamba. Uyafana nomntwana okhuliswa lapho okungenamthetho, ukhipha inhlamba ayikhiphe njengoba injalo isitho somuntu. Kodwa umntwana okhuliswa lapho kunomthetho khona, uyalalele, uyahlonipha. Kuyefana-ke nasedlozini ngoba lapho usuke uphume khona ephehlweni usuke ufundiswe inhlonipho. Kufanele uyisebenzise ngaso sonke isikhathi. Bese ngibuya futhi kulaba abantu bakithi ngale back eZimbabwe. Abantu abafuna ukuhamba bephathelwa imithi, ngicela ungithwalele umphathi. Uma ubuya endaweni ethile, ngicela ungiphathele umuthi othile. Angikwenzi khona lokho. Umuntu uma efuna usizo noma ngaze ngimlayele into yakho ukuthi umphathele into ethile, ubuya nayo ngapha esigodlweni, ngikwenzele nangisesigodlweni. Ukungazi ukuthi sikhule sonke noma ngilunga lomndeni wakho uma ufuna usizo, sokumele uy'tshele okwenza ukuthi ngikuphathele imithi ehlathini. Angophathi umuthi mina ngihamba ngodisha esitaradeni. Wena uma unenkinga ngoba uya kimi uyeza kimi la esigodlweni, ngibe ngikusize kule nto ofuna ukusizwa ngayo. Hhayi ukuthi sekuzomele ngihambe ngithwele umuthi esikhwameni ngibuya nawo emgwaqweni esitaradeni le, ngibuya ngikuqhubela phambi kwabantu. Angikwazi khona lokho mina. Into yami esiyenzayo nawe iyimfihlo. So mhlobo wami nabantu bakithi ngale eZimbabwe lapho esibuya khona sonke, malunga omndeni, angithwali umuthi mina ngibuya ngikunikeze esitaradeni. Angikwenzi khona lokho. Ubuye esigodlweni uma unenkinga. Uma usafuna ukuphathela umuthi esitaradeni kusho ukuthi awukabi nenkinga, usangithesta wena. So nginalo ithemba abantu bayangizwa kahle. Ngodlozi khulu okhuluma lo 083 2066 954 083 2066 954. Baphila abantu konke amagumbi amane omhlaba.